Wait, it's the kids next door? Wait, kids next manje umuntu lona futhi ngobe lapha ephuza ubuza kanjani lekhaya futhi uyemuke yakoleta ijotshombeni ezathi akakhokhile yazi lokho khulumayo nami ngiyibuka nje lembuzo hayi lalela futhi man uphuza kanjani into nokhokhile kuyona la khipha le moto ongena uzulu futhi akaphume nje getting out of the futhi akaphume le moto akaphume ngempela sengaze nilwa kangaka madoda maka nje into nje encane ngangito yokulala inkonku futhi la ndawo la bethu uzungemfanele futhi endawo le akaphume kongena igwabini ngime ngalelo nje le moto bethu akakhokhile rent lapho ejotshombeni hayi yabona-ke manje hayi lento nje ilula mbona khipha lo muntu ngizofaka uzona ulalela ugade yodwa unganakho umfana kasemakhaya umshana wasemakhaya ngimthembi wacabanga mina ubonani la ayi kodwa jimelana lalela wena usala umuntu lalela angiqale ngiyokwazi silokhuza umphathi wami umlungane akabe ngwasisuku lalela-ke njengamanje ngicela ukuthi uhambe uyongiqolekela imali yami yonke kunyakanyaka ilale kimi namhlanje ngifuna ilale kimi namhlanje uyangizwa sengitheni ngicela uhambe phuma la emotweni yami ungabuyi lami ungabuyi laleyo nto leyo engabe zephethe tulo zami abuphi lokuthiwa umshana abuphi umshana sibone kwenzeka kanjani osukwini ilanga lihlaba kanje kusa hayibo mngani wami ngimthanda kakhulu uStamfani uyaphilani bangizima abantu ke Stamfani hayi angisazi shuthi impilo yami ngabe kanjani okusuka manje ubani uzongiqaqisa ngoba nje nginebhabhalazi we ifanele njani vele yapi inkunzi yakumashonisa futhi athi hawo mashonisa ngilekelele mashonisa ngilekelele hey impilo yami ngase wemshana mshana wena ukama
Man, ngithethisa. Woza. Thathe ikesi mshani mana. Thathe ikesi lapha uze lapha uhlale lapha phansi. Ngithethisa. Hlala lapha phansi. Hlala lapha. Ngivunuze thina nelanga. Unjani wona? Kwenzakalani lento yenzayo yini lento yenzayo? Yenzeni malume? Hayi ngeke. Ngisho ukuthi nje kancane ukunqanyaza kwayisho lo umalume wakho uSlash le emakhaya eMpaphala ethi ufuna ukunqanyaza. Yabo shana. Hayi ngoba uthi angikuthande ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda nje umoya wami wena ufana kahle ufana nodadewethu kumina. Yabo. Ngicela ukuthi mina wamshana wenza amanye phela ngeke usungaze ufike ne1 ngakungeke i1 hayi ngeke ufuna ukuyiphuza futhi nayo ukhumbule okunye kulendlu le uyeza umlungu uyayifuna yabo manje kumele wazi yonke into esiyenzayo la yonke into esenza amathende esiwenzayo yonke into esenzayo yabo Kanti malume yini wena onayo ke malume yakho ke nje? Ngaze ukuthi lento ibuza. Wakhosi. Uyaphila Sithando? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mama. Awusho nje malume yakho nje into eyodwa. Namba abantu engidila nabo. Ukuthi bebe kanjani? Ngokwempilo. Yabo. Kodwa njengamanje wena into engifunayo, into engifunayo yodwa. Ngifuna ufonela uma wakho umtshela ukuthi sinenkinga lapha endlini. Inkinga yethu lapha endlini eyokhokha amachingchingi. Ukuze mana mshana. Kukhokhwani malume kanti akuyona ne yakho lendlu? Akekho umuntu ongithiya angishongo ukuthi akusiya mina. Kukhokhwani ke? Kukho ama-bills uma uzimakhona ama-bills. Msukudlala ngami malume. Ama-bills. Ane. Uyawazi ama-bills? Awani wena wakhokhelayo okay, angazi uzobona. Ufune ngifone ngithini ke? Fona usho kuma wakho ukuthi ngifunani. Wena uvunani? Usudlala ngami ke. Ngakho umuntu odlala nga wena udla mina la wenza yonke ngalibeka kabi ukuthi udla mina. Udla ukudla kwami la wena. Wawutheni kanti ngize ngisukele ngifika la? Yabo lamazwi la ngisho. Ngifuna uwezwe ngiyeza ngiyaphuma njengekudala. Umalume amabhilizana lawa ngitshela ngawo ngempela. Ngoba ehlala nakhonte kanjena nje lento lena kukhongisha amanzi siswele ngisha amanzi lapha phakathi kodwa uzongitshela ngamabhilizana. Hawu malume udlala ngami la. Phela ukhuluma. Hawu ngeke malume hayi. Amabhilizana la ukhuluma ngawo. Ama-bills awazi. Ngizophuma mina manje khona lesakhona. Ngizofuna manje ama-bills ngiyenza. Manje uzoyishiya kanje le ndaba. Yabona. Umshana nje yonke into akayiboni ukuthi umshana. Umshana. Angikho. Yini malume? Manje umshana angikho. Yini kwenze njani? Uyabuka abantu angikho. Yo. Bane into eningi ngomalume. Yona ndoda. Kube nomuntu ohlala la. Sawubona nawe wena. Lalela mfana, angizile uzodlala la mina siswana. Ngizosebenza lana ubulumani wakho. Usebenza mina. Lalela wena. Angithi kuyadlala la. Uyabona ngoba sengibone ukuthi noma ngobuthe usile, uclever. Akafuni ungilethe imali yamlungu wami. Into engizoyenza ngizothatha le karavani ihambe nawo. Sezwana? Uzola ngoba ngathi ulami. Yeke ngithola kabi wena. Uzophuza.
Yeba lento la isukule. Usibini nawe. Yalawa. Yebo. Man, uzocazi, man, uzocazi. Mshana, woza mshana. Man, uzocazi. Khuluma phela man. Send iPhone. Mshana. Boss, iPhone. Sek. Zola. Man, ifona mshana then. Ifona mshana then. Lalela wena. Uzozikhaya izolanda lokho zakhe. Semkhadi yakhe. Sizwana? Mshana. Zola. Wena mshana. Yena yadubula lo. Angisho ku. Angisho ku ngikhuluma nomshana. Wena mshana ufisa gas. Bese lo Sack. ngeke manje. Sack gas. Ngiyakudala la. Sack. Malume nangu umsebenzi. Uyabuya. Ha? Uyabuya. Nangabuya. Angisho ku ke. Hayi angisho kufuseka, angisho ku. Hawa ngisho ngikhuluma nalo. Ngizongiphatha nabantu ngisama ukuya. Ngikhulumi nawe. Ngikhuluma nawe mntana. Utangene mina ngibengidala. Ngabe yakazimola. Hayi mina bengidala. Uzozuma sengikhokha bese ngibona. Bengidala mina. Bengidala futhi. Yeah. Wena bani uzolanda semkhadi yakhe iphone. Yabona sempilweni Into yona. singifake kuyona. Athi kumele ngathi kumele siyo Ngazi ngangisuke yini ngithemba mangakho kodwa malume hayi. amangani Nalobhi sengizophuza ngedwa futhi. wedwa Hayi ngeke. uzolala futhi uzolala endleleni wedwa uzolala ekhoneni wedwa. Ngizofonela umaphi le momba ngisho ukuthi uyangivalela. Vele mfonele azima kuyena simdingayo kule situation esine. Asena phone, asina iPhone. Uyazi ukuthi Yipi phone esinayo? How? yena. Nami uzonginyanyisa. Yipi phone esinayo? Uzonginyanyisa wena. Yipi so okay. Njama sosa baba ngani? Malume umdala kodwa. Ngimdalile. Sek. Yini into engizoyenza? Kodwa phela Hayi kuphi? ngeke malume. Kuphi yake? Uyangibopha phawu. Ngeke Uthatheke ngoba umdala. Uthatheke ngoba umdala. ngangidlala ngaphuzu mina. Hayi kulungile phuza. Awudingele Hayi hamba yena. lamantu okuhliza akho nasela wodwa. Engabuzo washera noma. Hayi hayi. La era ababhayi. Ade na ngoba mhlambe kuzofika omunye umashonisa ezofuna wona athathe wona ngoba usutha isenge phone yami. Babhayi. Ukuthi uzolala phi? Angazi. Lungile ngizofona kodwa. Usese phone. Ngizofona kodwa. Angazi babhayi. Ngoba jazi mngane wami khomba kanjani futhi? Man, manje ungathi uzongiphatha ikhize Jojo manje futhi. Ngithi ngiyehla ngizokutshela. Uphathe njani? Ziphi ikhize Jojo jazi? Ngingamisela iphone bo. Hawu, ngizolenzani ifoni mina? Ani wena Jazi. wathi ngami yini? Akuphuma cha ubhengene kwigwabeni futhi. Yini into ongayizwa lapho? Oh, phela Ay, mina ay, ngabe ay, ay. ngibaphanisha. Mina ngifika ngiphanisha. Lalela, thatha ikhize kuphuma lo muntu ungene igwabeni. Mina ngifika ngene izungu lapha futhi. Kodwa ke nansi Hayi, jazi. bangamisela bathe uyabona lo muntu phela kahle kahle lo muntu lalela ukweleta umlungu wami. Sezwana. Finish ke. Lalela ke. Mina need the keys for this canvas. I want to put in gwabeni inside the canvas. Hayi, jazi hayi. Me. Ifoni yakho. Hayi. Hawu ukake. Ithando utshwala Wenyakanyaka nkunzi yami. Awuvuli ngani? Vula nyakanyaka nkunzi yami. Kanti kuphi na? Wait, it's the kids next door. Hayi vula nkabe yami, vula nkabe yami. Wemnyango umuntu Vula nyanya. ade funa ukuthenga amagosi lawo
Hawu nyanya. hawu ijajani Konzami. hawu ijajani ngitshela ukuthi lo muntu ofuna amagugu Awukukhiye nyanya ngalomkhaba wakho angisawazi mfana hayi uzongisela ubhiyo mngaki mana ngiphoke isheti yebhekeni awonke ngitshela yona iyodwa hamba ungithenga utshwala lapha phezulu okamama uyangikhaza uyokwazi wena ukubona umthande nokhuzani nyanyaka esangweni unje wena everyday ufuna umama yangikhaza ngutholela umsebenzi mfana kithi angikuhlale la emkhathini mfana kithi uyoflya kanje Ngoza emkhathini uyobona abantu nyanya ngoba umsebenzi umsebenzi angibuke mina angiboni mina angiboni man kuyobona yani awuboni mina nyaka ngigadile ngigadile angiboni sokwenza leyo nto ke asekumama ngichazayo kwamanje kodwa nyanya ngutholela umsebenzi angifuni uhlale kanje security ngifuna ugada abantu nyaka ngoba umubi kanje ngifuna ubakubonakala ukuthi hayi nyanya engakhona ngoba nje siyacela asambeni Ngisabona umama yangazi. ngifuna ukubona kodwa umama yangaza ngiyamthenga ukumbona Awushayele igesi naye ngibona awushaba. ngeke ngishayele igesi Sithi malumuzo siyeka nini uhle athi ngisazophila nani insuku ziyahamba yena kakuku